Latest on the transfer news sanibona bafethu uVanele, so I'm back again with indaba zakwi-Base Premiership. So le ndaba engizokhuluma ngazo ke bafethu, indaba ade ishisa le namhlanje siyitholile zebhola yazela eSouth Africa. So indaba ke iphumile ihamba phambili namhlanje ngiyibonile bafethu. Uthi Orlando Pirates ke bafethu isirenewile iinterest yayo kumdlali eyimfuna bafethu oku-Andre de Jong. Ngokhumbula kahle ke u-Andre de Jong, this player was the play Orlando Pirates eyakhombisa iinterest kuyena isizovalwa i-transfer window. Ukhumbula kahle but there was a panic by Orlando Pirates. They wanted to buy this player. I-transfer window isivalwa bafethu, but ke i-Steelers bafethu yasho ukuthi ayinayo umdlali ezomreplace ngayo Andre de Jong. Ngokwamanje Orlando Pirates mele ilinde kancane bathi ukuthola umdlali. Nali-ke iwindi lizovulwa nje ngoJanuary. Ingabe Orlando Pirates izokwazi ukuthi imthole uAndre de Jong? Singesazi ke noma Orlando Pirates izokwazi ukumthola, kodwa ke imimtholo Orlando Pirates lo mdlali lo bafethu. For me, I think Orlando Pirates inamathuba amaningi kakhulu ukuthi iwin league. Maningi kakhulu amathuba ukuthi iwin league mayasimthole lo mdlali lo. Ngokwakho ungangitshela ama comments, do you think bebemthole lo mdlali lo ileague bazoyithatha ngempela? Kwezinye izindaba eziphumile ke namhlanje, Mamelodi Sundowns are looking to loan uJayden Adams. They are looking to loan uJayden Adams bafethu. I don't know why they want to loan uJayden Adams. uJayden Adams ke bafethu is a player who recently joined the Mamelodi Sundowns. If I'm not mistaken, he joined the Mamelodi Sundowns last season. Since I joined the Sundowns umchita akaze ayithole iposition yakhe, akaze abe starter for iMamelodi Sundowns. He has never been a starter for iMamelodi Sundowns like akwazi ukuchallenge uMarcelo Allende, because lapha kuSundowns currently umuntu omhlalise ebenchini uMarcelo Allende. Yes, ukawa start ama games here and there, but akaze abulo umdlali loyo oconsistent ozo start ama games awu5 in a row, a start 7 games in a row. Akaze abulo umdlali loyo kuMamelodi Sundowns, and the performance yakhe ayikho yinhle for iSundowns, so they are looking to loan lo mjida lo. Yabo, ngengazi ungangitshela ama comments, is this a good move for Mamelodi Sundowns or a bad move? You can tell me, what do you think about this situation? But ke Hugo Bros wamkhuza lo mjide lo, ngabe nje siyambona edlalela Bafana currently, but ke man niyazi imali bafethu. Kwezinye izindaba bafethu uthi Orlando Pirates ke bafethu bafuna ukubamba ingxoxo with i-right back Orlando Pirates okubandile Shandu. Bufuna ukurenew i-contract yakhe. Njengoba bezoyirenew nje i-contract yakhe bafethu, manikhumbula kahle i-contract yakhe izophela ngo-2026 ngoJune next year. Njengoba izophela nje, we need to renew i-contract kaShandu. But ke ngingazi ungangitshela wona ama comment, do you think Orlando Pirates kumele i-renew noma kumele bathenge uThabang Mathuludi? Because they have an option to buy a new right back okuThabang Mathuludi. Remember phela basanayo interest kulo mdlali loyo. Do you think they need another right back or kumele ba renew i-contract yakhe uShandu ke khumbula ke umdlali obuye ahloshwe ama injury kakhulu. I remember the last time umjida elimele wahamba isikhathi eside kakhulu. I think it was 6 months elimele umjida. Do you think umjida kumele ku renew i-contract yakhe noma bamdedela? Kwezinye izindaba bafethu iKaizer Chiefs siyiprovidile ke i-update regarding igame yabo epostponiwe. Leyo game leyo bekuyiyona versus iTS Galaxy. Igame yabo sebezoyidlala ngomhla 7 December. Ungakhohlwa uthenga amathikithi bafethu. Kaizer Chiefs will take on iTS Galaxy. Kwezinye izindaba eziphumile namhlanje ezingijabulise kakhulu bafethu, iChippa United, inkampani ke bafethu ebizwa ngeChipco Developers. Leyo nkampani leyo i-onobani uSiviwe Mpengisi ke bafethu uyena ke njengamanje osecontroller iTransnet School of Excellence. iSchool of Excellence ke esesikhiqize iningi labadlali bebhola la eSouth Africa. South Africa, wona ubala oMfukengi, ubala yebo baningi nje, you can name these players abaphuma kuona iSchool of Excellence bafika. So uChippa Mpengisi uyena ose rana leso skole leso. So into engifuna ukuyibona la, ingabe labo badlali labo bazokhiqiza ile skole lesi bazokhupha baye kwiChippa, shuthi iChippa United izodayisa bonke labadlali laba, noma labadlali bazokhuphuka baye under iChippa United izoba nequality kodwa. Yazi mekuzoba nje izoba nequality because most yalabadlali bazokhuphuka baye kwiChippa United DDC.
mase kunjalo bakhuphuke baye kwi-main team eChippa United. This is a good move for eChippa United. But ke wena ungangitshela kuma comments, how do you feel about lelu daba? Bese kungekho kuhle bafethu for iSchool of Excellence, because besingekho funding and abantu abaningi bese bengayinakile iSchool of Excellence. So ufikile ke uChippa Mpengesi wazokwazi ukuthi alungise lapha, yabo. Indaba nje ezinhle kakhulu for ibhola la South Africa and the future abafana abancane abaqhamuka emabanga aphansi. Kwezinye izindaba eziphumile bafethu, Orbit College isifinalizile ideal yokusayina the former Orlando Pirates uBenny Motswari. uBenny Motswari ke bafethu umjida usathana kuxoshwa AmaZulu FC. AmaZulu FC bafethu bayiterminate icontract yakhe due to ama disciplinary actions. Yabo asaze kwenzakalani, but ke right now Orbit College kuthiwa umjida ngempela isizomlanda, yabo. Kwezinye izindaba ngisakhona la KwaZulu Natal kuthiwa iGolden Arrows isibheniwe uFIFA, isibheno uFIFA amawindi amathathu, 3 transfer windows. Mengithi 3 transfer windows ngithini na? Ulo January lo sizwa kuona, mase kuba uJune, mase kuba uJanuary futhi wa 2027. uJanuary futhi wa 2027 shuthi bona bayoze bakwazi ukuthenga abadlali ngoJune 2027. iGolden Arrows njoba ibheniwe nje iyozikwazi ukuthenga abadlali ngoJune 2027. Isizini nje ilandela la kulonyaka olandelayo. Isizini elandela bathenge badlali. So now it makes sense why bethenga abadlali abancane kanje, abadlali abano 15 years old, yabo. Bashawe nje ngo3 transfer windows weBen. According to ama sources kuthiwa ingoba uNox Muthizwa kunecala analo with iGolden Arrows. So asazi kwenzakalani. Maybe let's hope bazokwazi ukunban abafethu bakwazi ukuthi badlale kahle abajidi, because currently badlala ibhola limnandi. Ukuthi uzobagixabaza ngale band le akukho mnandi kakhulu. Kwezinye izindaba eziphumile abafethu, the former Kaizer Chiefs player uSiphelele Ntshangase has found a new team edlala le kuLimpopo ABC Motsepe League ebizwa ngani ngeMohlabile United. Umjida ke le top uzokwazi usadlale khona abafethu. Akukho mnandi for lo mjida lo, izinto zakhe nje ayibanga mnandi, but ke usaqhubeka usadlala. It looks like umjida usalithanda ibhola. Ukulithanda ke into enhle, sifuna ukubona abadlali beqhubeka bedlala ibhola, but ke icareer lomjida mfethu. Kwezinye izindaba bafethu, iBaroka namhlanje iconfirmile ama signings amathathu, okuMotema Thabang, okuMolawuti Ramaremisa ngixolisa kakhulu ukupronounce kambi, mase kuba Unkokgatse Kiyabetswe. Ngixolise nje kakhulu ukupronounce kabi lamagama, ngangitshela if ngiwapronounce kahle, kodwa ke yilabadlali laba abasayinwe iBaroka bafethu, abadlali abasha beBaroka. Khumbulani ke kule sonto bafethu, kuleli sonto iNedbank iyabuya and izoshaya idraw. Kule draw ezoyishaya ke bafethu izokhipha abadlali, bese abadlali phese izokhipha ama team azodlala ndawonye. So wena wangitshela ama comments, iyiphi i-team yakho ufuna idlale? Kahle ngomthetho ufuna i-team yakho idlale na yiphi team? Ingabe ufuna Orlando Pirates ibhekana neSundowns ku first round? Ingabe ufuna ukubona iKaizer Chiefs ibhekana neSundowns first round? Wangitshela ama comments. Iyabuya bafethu iNedbank ukuzoshaywa idraw. Ingabe